Amakhosi anxuse umengameli ukuba alisukumele udaba lokubuyiswa komhlaba kubanikazi bawo. Siyokujabulela-ke futhi ukuthi nomhlaba kufanele ubuyele kubantu, ubuyele ngendlela esheshayo ngoba sesiside kakhulu isikhathi umhlaba ungabuyele kubanikazi bawo, ngoba lokho kuhambisana nanokuthi umnotho wesifundazwe sakithi ukwazi ukuthi ukhule ngendlela efanele. Inyunyana yothisha isathu nayo ibiyingxenye yale mbizo. Izakhamuzi zethule izikhalo zazo kubaholi abebekhona. Lokhu sazalwa akaze abe khona amanzi. Besicela kusondezwe amapayipi amanzi ngoba ikhilomitha elilodwa nje ukuya kureservoir. Ongqongqoshe abathintekayo ezinkingeni umphakathi ozidalulile baphendulile. Zobopha itulo labo bonke laba bantu abagangayo lapha eMlazi nakwezinye indawo. Bobona maseliboshiwe ukuthi yilo lelitulo ebengikhuluma ngalo la. Uma ngabe selibathinta. Abantu xa sibanikile umhlaba masibanike imali yokusebenza umhlaba. Kuba xa sinika abantu umhlaba singabanika imali bayawuthengisa okanye umhlaba uhlale nje ungenzi into. Ngoku sifuna ubanika inkxaso ukwenzela uba singafidi thina kwinarrative ethi abantu abamnyama abakwazi ufamisha. Kule mbizo umnyango wezokuthutha wethembise ukulungisa ibhlorho elihlukane phakathi emgwaqeni u-N2 osuka eThekwini uye eManzimtoti ungakapheli ulwezi. Leli bhlorho lihlukane phakathi ngoLwesibili ngesikhathi kunemvula enkulu KwaZulu Natal.